Ngeke ukhole umlandeli laxaza ke ama-Blue Nation ke laphana ke owaziwa kakhulu ke la enkundleni zokuxhumana waphinde ke wakhipha ingonyuluka ke ngomsebenzi ke kaKhuzani waveza ke nanento ejulile ethi ke ihit bayigcina ngejele nanto double phelela usiqiniseko esemida awizwele sayesaphoqa le ngoma lena eyayithi siyibiza ngehit lena yayithena sitha sami eshendele isitha sami sayiphoqa sibesa singaqali ke sayesaphoqa nanalena yayithi iqula kwedini sathi ihit bafethu ihit thina siyazi sayigcina ngejele nje kuphela ihit ijele into eyayingavimbeki leya ingoma kwakumele vese uhlukanisa unyaka yayilwa kakhulu leya ngoma lokhu okomjolo esikhiphe ngonyaka ophelile besikade sikuvotela ngonyaka ophelile hayi lapha futhi lapha engabona khona ukuthi hayi ungathi izinto sesizenza ngenye indlela thina ungathina sesiqhakambisa ukuthi ngoba nakho sibaningi makumele kwenziwe izinto zokuvota siyavotisisa leya ngoma leyana yawumosha unyaka wangonyaka ophelile lokho ngeke impela sakuphika leya ngoma yawumosha unyaka wangonyaka ophelile nana kulonyaka futhi ubusezomosheka futhi unyaka kube kuthiwa mhlawumbe kuke kwenzeka le nto ukuthi kuphinde kukhishwe futhi ngenhloso yokuthi kumele kumakwe into esuka imnandi ngaleso sikhathi ezinye futhi zezinto lezo kuzomela sizame ukuthi siphume kuzona siyeke mhlawumbe iqiniso lelo ukulungisa i-country yamabhinqa especially ke njengoba ama-Blue Nation kuyiwona ungathathanda ukuba maningi impela maningi kodwa ke nawo azogcina esebhalansa kule nqwaba le 2 million engabe 2 million engabe yini lena sikuyo lapha ngesimo sokuthi omanqele ungathi sebawudlile vese umzila omanqele bangena endaweni eziningi ngabo omanqele sobafica bedlalwe eSandton bedlalwa amabhune omanqele asikiyakeka kodwa lokho ngoba ngeke silale sikudlile sengisholo ukuthi ukushintsha kwethu mayingashintsha yena shintshe umusic wakhe ewenza uhambiselane nebeat futhi uhambiselane nesikhathi bese thola uproducer ababaningi ko-producer bakhona la ababaningi o-producer bakhona and mayingakayitholele ithuba naye kethu ukuyovela nje lapha emabhozeni phela emabhozeni nakhona kusestudio laphana hayi ukuthi kukhipho bani kuphela cha kusestudio ungathi mawuyi-artist bese uyibophezela estudio esisodwa ukuthi wena uyolokwa ngena estudio esisodwa kuyaziwa nje ukuthi ungena ubokushintshe nanestudio ukuyopheka kwesinye istudio ubondi ngeke iphume lento eshiwo yilolo bhadlane lo G5 iyokuthi uzokwazi ukuthi uthole imizwa ingoma ihambiselane nemizwa uproducer uyadingeka uproducer eqhaweni uyadingeka uproducer eqhaweni